Uma uJehova ikulandelele nge-calling upon your life, uzothi usemginsweni, uzothi usemdakweni, uzothi noma ugida, uJehova allocate, ngoba ezinye izinto uSathane uyazenza ukuze kuvaleke icebo likaJehova. Oh, Jesus. Hallelujah. Wena ngicela ukutshela namhlanje, ngicela ukutshela, ngishumayele kafishane nje, ngicela ukutshela ukuthi wena uphephile esandleni sikaJehova. Jesus. Lalela, kuyenzeka abantu sebethi baqedile ngawo, babona uvuka njengoPaul. Bamkhanda ngamatshe uPaul, bamshiya, bathi ufile, but bambone sengena eJerusalem eshumayela. Bamangala ukuthi ayi, ikhophi yakho lithwini lakhe lo mafa avuke lona, kanti ayile ndoda le yakalunywa inyoka. Inyoka wayinikile ilele emhle kuphi? Emlilweni. Baqale bathi lo umbulali lo. Uthe mayebona ukuthi hayi, ayenzi lutho inyoka kuye, bathi hayi, he's God, ngoba bazoconfuse wena, usazoconfuse abantu abaningi. Mabethi bayakuhlasela, bazothi umbulali. Mawusohlulile, mawusubahlulile, bazothi hayi, lo uNkulunkulu lo. Hayi, ungakhathazeki ukuthi ubuNkulunkulu obuphakathi kuwe kuyavela kubo. Jesus. Inkinga wayingabuyela emuva ukuthi ngiphephile esandleni sakhe. Inkinga wayingahluleki, ingagive up, ukuthi ngiyazi ngisesandleni sakhe. And nayi into wesathane ozoyilalela nabangani bakho nochomi bakho, angizusuka kuNkulunkulu noma kulonyaka noma kunyaka ozayo. Angiyimisele nje nakancane, futhi angiyimisela, come but my way, kodwa ngikuzwile izwi likaNkulunkulu elithi wena mawulethe inkinga kimi, lithi uNkulunkulu uphakamisa istandard. Ngizwile izwi likaNkulunkulu elithi uvula indlela la engekho khona, athi mina ngenza into entsha, athi mina ngidala okushe. Wesathane, ngimzwile uNkulunkulu athi kimi lento ilule emehlweni akhe. Ngimzwile uNkulunkulu athi I will never leave you nor forsake you. Ngimzwile uNkulunkulu awu David ethi haleluya, awu bhala athi ubaba nomama bangishiyile. Awu la, glory to Jesus, kodwa isandla sikaJehova. Ngimzwile omunye athi thina ngeke saguqa ngoba siyamazi uJehova ukhona and uzobonakala lo simkhonzayo, uzosikhipha kulomlilo. Awu, glory to Jesus, angeke thina saguqa, sabona uJehova indoda yesine, kodwa wayengasiyona indoda yesine, wayeyindoda yokuqala. Awu, likhona abazalwane. Yingakho wathi baphuma amadoda, waphuma emlilweni, wathola ukuthi laba abangenayo bangena benganankulunkulu womlilo. Bathi mabengena, umlilo wabahashula beseza phezulu, kodwa oShadrach noMeshach noAbednego, ngoba uNkulunkulu wayekhona, bathi bengena emlilweni bamukelwa yizulu, labafaka phakathi, ngoba our God is a uNkulunkulu oqothulayo, umlilo oqothulayo. He is a consuming fire, and thina singayikhonzi zakhe, singamalanga bomlilo. So awukwazi ukushaya umlilo ngelangabi, awukwazi ukuthi udestroy ilangabi ngomlilo, ngoba lezi zinto ziyahambiselana. Tshela umakhelwane, I'm safe in his hand. I'm safe in his hand. Thank you, Jesus. Ngiphephile. Just tell another one and say, I'm safe in his hand. I'm safe. Thank you, Jesus. Listen to this. Listen to this. This scripture is very beautiful. Usathi now verse 3. He said to me, "You are my servant Israel, and you will bring me glory." Lalela, ngalesikhathi lesi uhlangabezana naso ukuthi uNkulunkulu kwethembile. Wethenjiwe wena. Oh, yes. Ngishumayele kulenyanga ephelile, ngashumayela imessage kwenye indawo, ngathi lento ephakathi kuyithenjwa amazulu. Ingakho ungafi wena, ukuthi lento ephakathi kuwe uyithenjwa amazulu. Ingakho wena ungaphelele ehlane, ukuthi lento ephakathi kuwe ithenjwa amazulu. Namhlanje ngizosho, lento ephakathi kuwe ithenjwa amazulu. Bangahlale bangayithemba abantu, kodwa lento ephakathi kuwe ithenjwa amazulu. That is why lithi iBhayibheli, uMoya oyiNgcwele, he is a seal to us. Yes, Lord. Alikhona kodwa ibandla namhlanje? Alikhona kodwa ibandla namhlanje? Hallelujah. Jesus. Uyazi, ngizwe uNkulunkulu etshela umuntu obethe uyagive up empilweni, athi wena you. Hayi khona bathi imicibisholo esandleni sakhe. Yes, njengoba besenzeka kuwe ukuthi bekuyisizini yokulolwa, kodwa manje isizini yokudedelwa. Hayi bo, kuyaphila. Njengoba bobona ngathi yakushaya, bekuyisizini yokulolwa, kodwa manje iyadedelwa. Ah, I am dangerous against the kingdom of darkness. I am dangerous against principalities. I am dangerous against forces of darkness. I am not going to die prematurely because I am safe in his hand. I am safe in his almighty God's hand. Ingakho ngihlehlele emuva, because I know ngalesikhathi ngilolwa. Jesus. Bekukhona izinto zami ey'hlubukayo. Yes. Hey, Nkosi yami. Athi uJesu encwadini kaJohn chapter 15, athi igatsha yilelo nalelo gatsha elikimi liyahlungwa uze lithele kakhulu. Ukuthi uSathane akacabanganga, uze uthi mangihlungwa, angihlungele ukubulawa, akuhlulele ukubulawa, kodwa ngihlungelela ukuthi mina ngithele kakhulu. Ake ngisho ngideclare, faith yomlofana, ngithi it is a season yokuhluma le. Hallelujah. Jesus. Ngithi it is a season yokuhluma le. Oh, yes. Ayitshela umakhelwane, awuzwanga wena, ngithi mina it is a season yokuhluma le. Dala ulolwa wena, ulolwe ngey'ngane zakho. Dala ulolwa wena, ulolwe ngomshado wakho, kodwa it is a season yokuhluma le. Awutshela umakhelwane, it is my season of abundance now. Ah, kwangathi ngashumayela ngithi he ngihleka isigaba esikhulu, ngithi it is my season yokuhluma. Jesus. Jesus. Oh, bless my time. Verse 4. I replied, "But my work seems so useless." Kusho umuntu okhathele. Uthi, "My work seems so useless. I have spent my strength for nothing and to no purpose." Kube ngathi bowushaya toss and float, kungenzekile. "Yet I leave it all in the Lord's hand."